egameni likaJesu naba bantu abakho uNkulunkulu sebanikelile njengokusho kwezwi lakho lithi akungabonakala umuntu phambi kwakho ongaphethe lutho. uNkulunkulu wami longcwele, ngiyathandaza labanye uNkulunkulu bathathe kokugcina balethe endlini yakho. Sengiyakhuleka-ke baba ngegama likaJesu, kusho wena wathi uNkulunkulu akasikuningi ngemnikelo nangokweshumi. Sibona ukuthi angeke yini uNkulunkulu wavula amafasitela ezulu. Siyathandaza-ke nasekuseni egameni elinamandla sivulele lawo mafasitela asezulwini. uNkulunkulu wethu longcwele, labanye baba badinga imisebenzi, vula ekuseni amafasitela asezulwini egameni likaJesu. Labanye uNkulunkulu bayagula emzimbeni, vula uNkulunkulu amafasitela asezulwini egameni elinamandla, igama likaJesu. Zonke izidingo abanazo, konke uNkulunkulu ukunakekela abanako, konke izifiso uNkulunkulu abanazo. Nasekuseni ngiyathandaza ngegama elinamandla, igama likaJesu, ukuthi kwangathi uNkulunkulu nasekuseni bongenza njalo. uNkulunkulu ongahlulwa yilutho, wena uNkulunkulu othwalelanayo ukuthi bathwale nasekuseni ngenxa yeminikelo yabo. Siyabonga futhi siyakwethemba nanamuhla ekuseni egameni elinamandla, igama likaJesu waseNazaretha siyabonga. Amen and amen. Siyazwini Mosa. Oh, amen. Hallelujah. Asimeni ngenyawo bazalwane, siyazwini likaNkulunkulu nanamuhla ekuseni egameni likaJesu. Muhle uNkulunkulu bazalwane, wethembekile.